Noma sesinjani isimo mfowethu, noma sesinjani isimo bhuti, kungelula empilweni yakho mfowethu, wehlulelwa njalo, ujajwa njalo, ukhonjwa kungelula, uzama uwa uvuka kungaqondi, ungaphelelwa ngamandla. Kunamandla owanikwa wona bhuti, kunamandla owanikwa wona mfowethu, kunamandla bhuti ozalo, kunamandla bhuti edlozi lakho, osendo lwakho, kunamandla bhuti onawo. Ungaphela amandla mntaka baba. Ngiyazi ukuthi la ukhona mhlambe kunesimo obhekene naso sinzima bhuti, awazi ukuthi wenze njani. Ziyakhala iy'ngane, liyakhala ikati eziko mfowethu. Iwalethi yomile mfowethu, sima sihambi kahle, uyazama, uyakhonjwa, kuthiwe you are not trying enough my brother. Noma kunjalo kusenamandla mfowethu nawo, kusenamandla bhuti onawo, ungapheli umoya. Ukuwa kwakho mfowethu ngekuphinde kunamathemba ayoshabalala makushabalala amandla akho, noma kungavuki wena mfowethu. Ungavumi isimo obhekene naso sikunqobe bhuti, ungavumi isimo mfowethu obhekene naso sikunqobe. Unamandla okunqoba bhuti, unamandla okuma mfowethu, unamandla okunqoba zonke izimo obhekene nazo, unamandla mfowethu okumelana nazo zonke izinto ezikuzwisa ubuhlungu, unamandla bhuti wokuthi umelane nabo bonke ubuhlungu obukwehleleyo, unamandla mfowethu noma ngabe sekuthiwa zonke izinto azikuhambeli kahle, zibhekene nawe, zi against you, kodwa usenamandla phezu kwaso sonke isimo mfowethu. Unamandla kuhle kwaSamsoni owawacela amandla kophezulu. Ungakhohlwa ukuthi wena uyisidalwa sikaNkulunkulu mfowethu, ungakhohlwa ukuthi wena uJehova unawe bhuti, unamandla njengoSamsoni. Ngicela ukuthi Nkosi phinde unginikeze lawo mandla. Wathi mayemnikeza lawo mandla wawisa konke uSamsoni, kwawiza indonga, kwafa nabantu abathize. Kunamandla uNkulunkulu akunikeze wona, kwafa nezitha zakhe. Kunamandla uNkulunkulu akunikeze wona, wacele kuye lawo mandla ukuthi adilize lezindonga zobuhlungu, amaphambo namabhadi. Ucela amandla wokudiliza ukuhlupheka empilweni yakho mfowethu, wacela amandla ethongweni lakho. Ethongweni lakho mfowethu kunomame, kunobaba wathi mayethola wena kuthiwa hey, ngizothola indodana, kwaba no kunomzali wa celebrate makutholakala wena bhuti, kunomzali owa celebrate wathi ngizela indodana, awukwaphela ukuhlupheka mfowethu. Ungayeki izimo zigiye phezu kwekhanda lakho mfowethu, ungayeki ukuhlupheka kugiye phezu kwekhanda lakho mfowethu. Thokoza. Kunomzali owayezishaya isifuba ngokuzalwa kwakho, kunomame wathi mayezethwele etshelwa ukuthi it's a boy, wajabula wathi angisoze ngaphinda ngahlupheka. Ye Nkosi yami, ungavumeli izimo zidlale ngawe mfowethu. Kunobaba owasishaya isifuba wathi ngiyindoda namhlanje ngoba ethole wena mfowethu. Ungalilahli ithemba, usukuvuma ukuwa uwiswe izimo zikwenza udlale utshwala, udlale utshwala, udlale ama-drugs, udlale idakamizwa, udlale inkunzi, udlale yonke into ebhedayo, ukulimaza abantu besifazane. Ungavumi izimo mfowethu zikwenzise, ngavumi mntakababa, yima isibindi, qina, uyindoda mfowethu. Siye sikhuthaze ukuthi khala uma uyindoda, sikhona njengoHila ndoda. Uma ufuna ukukhala wazokhala mfowethu, ngeke ukhale eningini labantu kubuka wonke umuntu. Siyazi isimo sendoda sinjani kulezwe siphila kulo. Kodwa mfowethu ungapheli amandla. Unamandla owanikwa wona mfowethu. Hamba ngalawo mandla mfowethu owanikwa wona.